ngifuna wena, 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 simaka, ngifuna wena, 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 asimaka, ngilambele wena, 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 umphefumulo wami, umphefumulo wami ulambele wena, ngomele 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 wena, umphefumulo wami, umphefumulo wami umele wena, umphefumulo wami, umphefumulo wami ulambele wena, ngifuna wena wedwa, ngifuna wena, ngifuna wena, ngifuna wena, angikufuna okunye, ngifuna wena, ngifuna wena, ngifuna wena, ngifuna wena, ngifuna wena, sima, ngilambele wena, ngilambele wena, nginxanelwe wena, nginxanele wena, ngiqamekela wena, ngiqamekela wena, ngifuna wena, ngifuna wena, umphefumulo wami, umphefumulo wami ufuna wena, umphefumulo wami, umphefumulo wami ufuna wena, ngilambele wena, ngilambele wena, ngilambele wena, ngilambele wena, nginxanelwe wena, nginxanelwe wena, nginxanelwe wena, nginxanelwe wena, umphefumulo wami, umphefumulo wami unxanelwe wena, umphefumulo wami, umphefumulo wami ulambele wena. Kuyanibingelela kunguLesibili mhla ka-7 July, isikhathi ewashini lami sithi 10 to 2 emini yantambama. Mhlabeleli nje ngivuke naye ekuseni, ngilonga imhuba, ngilokhu ngihamisha ngishiso kaDavid, athi Nkosi, inhliziyo yami yakufuna, umoya wami uyakufunisisa njengomhlabathi oshileyo lugwadule olungenamanzi, nami ngomele wena Nkulunkulu, ngilambele wena. Hayi-ke bafowethu abathandekayo, ngiyanibingelela, adunyiswe uJesu Kristu. uKristu inkosi, uyabusa. Into engifuna ukuxoxa ngayo nani namhlanje indaba yenkonzo yokugezwa kwezinyawo. Le nkonzo ngivamile ukuyenza ikakhulu makade semgonqweni nabazalwane abathile omkhuleko.
ngaba umgonqo ka 3 days, 5 days, 8 days, 14 days. Once sathi saba nabanye nomgoqo for 30 days. Sithi masiqeda ke lenkonzo bese siba nenkonzo yokugeza inyawo, mostly because kusuke kwama groups ane common vision ne common purpose, kungabantu abahlangene abakhona abayisebenza ndawonye noma ngabe inkulu noma ngabe incane kangakanani. Sipromota i-spirit of service amangibona. Ngicela ke uvule iBhayibheli lakho khona esohambisana nawe ngokaJohane chapter 13, ngokaJohane chapter 13 verses 1 to 17, ngokaJohane chapter 13 verses 1 to 17. Ngeke siyifundele indaba kodwa soloku sicaphuna amavesi khona ngenzela ukuthi ngithi ngisho ububheke ukuthi lento engiyishoyo ikhona yini lapho ezwini, ngoba njengoba ngihlale ngisho bayangazi engiye ngisebenze nabo ngithi akuhle ukuhlafunelwa umfundisiswi ngoba ngenzeka ukuthi uneyisini. Uyobona usuphathwe isisu kanti umfundisi ahlafunanga kahle, kwangena ukudla kungahlafunekile bese kuyokuqumbelisa esiswini. Noma omunye ke hayi ngoba uneyisini, unama false teeth wakhiphile ngalelo langa, umalusi nje okhokhelwayo, uphushi agenda ethile enze ngathi unamazinyo kanti teeth are false, uphushi agenda bese uzithola ugula kanti uguliswa ukudla izwi elingahlafunwanga kahle. Nami ke angizenzi ngcono, mhlawumbe nami ngobuthakathaka bami lapha ngizobuye ngingahlafuni kahle, ngakho kumele uzibonele izwi likaNkulunkulu uzifundele. So ke uJesu ekudlini kokugcina unikeza ama-instructions amathathu. This is a very important meal. It's not about ukudla kuphela njengoba sazi ukudla ukuthi sibe ndawonye share experience, sixoxe and whatever. Akona nje ukufaka ukudla kuphela. So wenza into ezintathu, unikeza ama-instructions amathathu. Instruction yokuqala uJesu asinikeza yona uthi mase ethetha abathani nidle lokhu lesi sinkwa siyinyama yami, thabathani le indebe yegazi lami, abese ethini na, abese ethi yenzani lokhu, kwenzeni lokhu, nenzele ukungikhumbula. Instruction number 1, ukwenza inkonzo yesidlo esiyingcwele. Number 2, athi ngininikile umthetho omusha ukuba nithandane njengoba mina nginithandile. Ngalokho abantu bayakunaza ukuthi ngabafundi bami uma nithandane. Sinika umthetho wothando ukuthi kahle hle i-identity yethu njengabakholwa kuJesu ngeke kube yingubo zokugqoka, ngeke kube okhololo, ngeke kube ukucula, ngeke kube ukushumayela, ngeke kube ukukhipha amadimoni, ngeke kube yizo zonke lezi zinto ezizenza ezinhle zona, but the distinctive mark ezosenza ukuthi abantu bakholwe ukuthi singabafundi bakhe uma sithandana. Ikhona uma sesifunda encwadini ezenzo zabapostoli ukuthi bathi abantu bebona ukuthandana kwabo babelana zonke into abanazo base kwandiswa kakhulu emumweni wabafundi. They saw love, they didn't see worship, they didn't see preaching, they didn't see all these things, kodwa uthando. Ngoba ngenzeka sidumise uthando lungabi khona, inkonzo ingahambi kahle. Ngenzeka sishumayele singabi uthando, inkonzo ingahambi kahle. Singenzeka ngisho size sibe neziphiwo zokukhipha amadimoni nokuphilisa abagulayo, kodwa uthando malingekho inkonzo akuyona kaKristu. Inkonzo kaKristu ihamba ngothando. Bese kuba ke ile ndawo ke yesithathu yokugezwa kwenyawo. Ake sibambe uverse 12, John 13 verse 12 size siyogcina kuverse 15 wakhona. Uthini ithini izwi likaNkulunkulu? Lithi uJesu segeza inyawo zabo, wathi abathi ingubo zakhe wabuya wahlala phansi, wayesithi kubona, yakwazi yini engikwenzileyo kini na? Ngingibiza nithi ngumfundisi nenkosi, nisho kahle ngoba ilokho engiyikho. Uma ke mina inkosi nomfundisi wenu ungigeza inyawo zenu, nani nifanele ukugezana inyawo, ngokuba nginikile isibonelo ukuba nenze nani njengokuba ngenzile kunina. Ngiqinisile ngithi kini inceku ayinkulu kunenkosi yayo, nothunyiweyo kamkhulu kunomthumileyo. Uma nazi lokho nibusisiwe uma nikwenza. So uJesu usho kabili uthi nifanele ugezana inyawo. It's an advice. Uthi njengoba nginikile isibonelo yenzani nani njengoba nginenzile kini. Abese ka verse 13 abese nikeza ibenefit yokwenza lenkonzo yezinyawo. Athi uma nikwazi lokho nibusisiwe uma nikwenza. Uma nikwazi lokho nibusisiwe uma nikwenza. It's a recommendation, is a command and order and a benefit or a blessing that is attached to it. So it's a pity ke ukuthi ngokukhula kwenkolo yobuKristu ihamba mhlambe ngenxa ama logistics and whatever lenkonzo yagcina kuyinkonzo yephasika kuphela. Siyibona ngephasika kuphela. Amanye amabandla ayenza kugezwane bonke abantu endlini depending on the numbers, kakhulu amancane gezana wonke umuntu, kodwa kulawa amakhulu sekwagcina impela sekuyisymbol nje. Umfundisi mhlamba ageza abantu abambalwa
symbolically for the rest. Kodwa bengiluleka ukuthi mhlambe emakhaya siyenze lenkonzo, yinhle lenkonzo. I-lockdown, COVID-19 lockdown isinike amathuba amahle okujwayela ukukhonza emakhaya. Ngajabula nje ngephasika ngibona ngosuku lokungena kaJesu eJerusalema abantu bephethe amasundu nasemakhaya. Kwangijabulisa ukubona lokho. NgoLwesine ngababona abanye begezana ngisho inyawo behlephulelana isiko. Kwangijabulisa lokho, cha uNkulunkulu uyamjabulisa. Ngababona ngoLwesihlanu begubha ukufa kaJesu amazwi ayisikhombisa, kanjalo nokudunyiswa kwesiphambano, uphawu losindiso lwethu, ubula kumaGreki, isikhubekiso kumaJuda, kodwa abakholayo ukuhlakanipha nengcebo kaNkulunkulu. Sabona nangomgqibelo bekhanyisa umlilo, uKristu ukukhanya okwavuka ebumnyameni bokufa kwabokhanyisa. Kwasijabulisa lokho. Nansi-ke enye inkonzo engithi ake siqhubeke nayo, singayenza nasemndenini yethu. Mhlawumbe siyenze occasional, mhlawumbe once a quarter, just to reinforce, ngoba abantu zawulanela abade nginabo ngesonto elidlule from Sunday to Friday, sasisayenza Friday, ama-feedback aqhama kubona athi it impacted them so much, baze realize izinto eziningi. And bengiyenza-ke besiyenza noma uNkulunkulu bekubeka enhliziyweni yami ukuthi ngifaka amaphepha amagama abo bonke, ukuze umuntu aphika igama angakhethi ukuthi uzogeza bani. Sithandaza uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu yenza ubalo amkhethayo. Abanye babo bakhetha abantu abebenenkinga nabo eminyaka eminingi, kodwa ngokukhetha lawo magama yize behlala ndawonye bene common vision, kodwa khona iy'nkinga zeminyaka, kodwa ngokukhetha lawo magama yaqala indlela eya kwi-healing kubona, futhi yaqinisa amaxhama okuzwana phakathi kwabo kule common vision abahlangene ngayo. So ngiyacabanga nomndeni-ke, njengoba uhlangana nge-common vision yokuba umndeni, uhlangene nge-common vision yokuba umndeni, usho njalo umfundisi efunda ngesonto, wathi abangana besikhathi, kodwa khona isikhathi esidinga umndeni. So umndeni wona osenza ukuba sikwazi ukuba siqhubeke phambili. Befunde encwadini yeZakha 17 verse 17 wakhona. So singayenza-ke now and again just to reinforce ukuzwana kwethu, njengoba siye senza ama-picnic, sisenza nani to team building yasemakhaya. Nayo le nkonzo singayenza mhlawumbe once a quarter, mhlawumbe nasemsebenzini uma sikholwa sonke singayenza. Nakunoma imaphi, mhlawumbe emaqembini ethu ngisho asesontweni, mhlawumbe ama-society, angazibizwa ngama-society, ama-guild, ama-sodalities, imihlangano and so forth, ama-society, zonke lezo zinto singayenza now and again. Mhlawumbe sineyimvuselelo once a year, sigezane inyawo just to reinforce ukuthi singabantu abayinto eyodwa. Kodwa-ke futhi mesenza lento ekuthiwa inculturation, ngokwesintu uma kade kuxatshwene emndenini kuyahlalwa phansi kuxoxwe bese kuthiwani na uma kwabantu bomndeni owodwa, kuthiwa kukhunyelwana umlotha, ngoba iziko kwakuyilona ndawo la khona umndeni uhlangana khona. Iziko lifana nesibaya to a certain extent, li-heath, liwukufudumala komndeni la amadlozi ehlala khona. Look at insika futhi iqhamuka phezulu iyehla iza phansi eziko. So bakhumelane-ke lowo mlotha obahlanganisayo. Lowo mlotha iwona opheka ukudla abakudlayo bonke emndenini. So it's communion, isidle siyingcwele to a certain extent. Uma mhlawumbe-ke ngebona komakhelwane kuthiwa kuthelelwana amanzi, ngoba umfula kwakuyindawo abeyihlanganela kuyona, lapho khona bekha khona amanzi. That's where the families meet, emfuleni. So nathi-ke mhlawumbe makade kuney'ngxabano ey'thile ekade sinazo nokungaboni ngasolinye, mhlawumbe kuhle ukuthi uma sikulungisile kahle konke lokho siyenze-ke le nkonzo yokugezwa kwezinyawo. So uJesu-ke le nkonzo wayenza, kuyashiwo verse 1, ngaphambi komkhosi wePhasika, kuthiwa wayazi ukuthi isikhathi sakhe sesifikile ukuba amuke kuleli lizwe. Wayenolwazi, at the back of his mind he knew ukuthi it was time to go. Mina nawe asazi-ke isikhathi sethu sokuthi sinini. Katholika la ngisonda khona kuthiwa ngiyazi ukuthi ngiyakufa, kodwa ngazi ukuthi ngiyakufa nini, ngiyakufa kanjani, noma ngiyakufelaphi. Kodwa engikwaziyo ukuthi uma ngifa nginesono esibhisayo ngiyoshona ngasindene nini. Ukusono esibhisayo intoni na? Ukuba nobuhlobo noma ukunqamuka okucishe kuphelele kobuhlobo bakho noNkulunkulu, nokunqamuka kobuhlobo nabanye abantu. So le nkonzo i-reinforcer lokho, ngoba uma usubuyelene nabanye abantu usubuyelana noNkulunkulu. Ungamthanda kanjani uNkulunkulu ongambonanga, ungamthandi umakhelwane omaziyo na? Futhi lo muntu wakhiwe ngomfanekiso nangenswebu kaNkulunkulu. So uma uthanda yena, ugeza yena inyawo, ubuyelana futhi noNkulunkulu. So it has a reconciliatory effect futhi le nkonzo. So uJesu azi kuthiwa wayebathandile-ke abakhe ezweni, wabathanda kwaze kwaba sekupheleni. Inkonzo emiswe phansi komthetho wothando. Ubathandile bonke without favor.
kodwa ke khona noJudas la verse 3 uJudas ukhona ngoba usenqumile ukuthi uzamkhaphela uJesu. So uSathane usekufakile kodwa uJudas naye becomes part of this service. Akabandlululwa uJesu uyamazi ukuthi ukhona. Mhlambe lenkonzo uyayisebenzisa uJesu to prickle the conscience kaJudas Iscariot, umnyakazisa unembeza kaJudas Iscariot ukuthi hayi bondoda. Kodwa ke uJudas Iscariot siyathola ukuthi ke akezwanga lutho. So nathi masingena kule nkonzo kumele singene kuyona sizwe isithinte lenkonzo banyakazise onembeza bethu. Yikho sokuthi mase bagezile abesethi nigezekile kodwa nigezekile nonke ngoba yenzekile inkonzo kodwa ngoba inhliziyo kaJudas Iscariot ibingekho kuyona. So yena akagezekanga. Kuthiwa ke wasuka uyazi ukuthi ubuyela wavela uNkulunkulu ubuyela uNkulunkulu. Okay, bese sikhulumile ngalokho. Wasuka ekudleni wabeka ingubo zakhe wathatha indangu wakhwica wathela amanzi waqala wabageza inyawo wazisula. Now mefika ke kuPetro, ngiyamthanda kakhulu uPetro bazalwane. uPetro uhlale esisiza kakhulu ngoba uyaphangazela uPetro uyashesha ukubuza nokuphikisa nokwenzani bese kodwa ngenxa yalokho bese sithola imfundiso ethile bengesithole ukuba abangayiqampotsho abanga forward njengenqawe yempondomise. So uthi Nkosi wena ugeza inyawo zami, uyaphika ukuthi ngeke Nkosi ngeke kwenzeke lokho. Uthi uJesu awukwazi engikwenzayo. You don't understand what I'm doing now. Khona izinto esingaziqondi kwesinye isikhathi nasemndenini masibuyisana noma senzani or mhlawumbe ngiqale ngizogcina ngokubuyisana emndenini ngeke si-understandane sonke. Ngeke ngakhuluma kwenye indawo ngethi Harry's window ethi wonke umuntu unama aspects awu4. Khona indawo ayaziyo ngaye eyaziwa futhi bo bonke abantu, bese kuba khona kuthiwa open space, bese kuba khona indawo eyaziwa uyena yedwa ngaye abanye abangayazi, secret yakhe le. Bese kuba khona indawo eyaziwa abanye ngaye yena angayazi, blind spot le. Bese kuba khona indawo enkulu engaziwa uyena engaziwa nabanye indawo engaziwa leyo. Ingakho Pawuli ezothi ebhalela ibandla laseKorinte 1 Corinthians chapter 13 lapha ku verse 12 verse 11-12 athi asikwazi asizazi sikothi mhla simbona yena bese sikwazi ukuzibona ukuthi nathi sinjani. We do not know ourselves. So khona izinto ezilokhu uyiphucuka empilweni ethu nathi besingazazi ngazo. So asazi. So noPetro lana uJesu uthi kena awazi. So kumele lokho sibe nakhe masemndenini noma kuma groups ethu ukuthi asazi konke khona esingakwazi ngisho nangathi imbala khona esingakwazi nangomunye khona esingakwazi. Ngayenza ijudgment ngomuntu uthi nje kanti khona ongakwazi ngaye kanjalo nami kungenzeka ningitshena into bengingayazi ngami. Kumele ngilalele ngendlebe ngoba ngenzeka ukuthi khona into eniyibonayo mina engingayiboni ngami. uNkulunkulu unithumile uba nizoba isibuko sokuba ngizibuke bese ngibona yonke lento. So ke uthi ke uPetro angabi inyawo zodwa kepha kube nezandla nekhanda. Ufuna kugezweni izandla nekhanda. uJesu uyaphendula ke athi ogeziweyo kadingi lutho kuphela ukugezwa kwezinyawo, lapho ke uyobe usegezekile wonke. Asiye lapha ya kuGenesis chapter 4. Genesis chapter 3 lapho khona inyoka siyazi indaba inyoka ifika Eva idla isithelo whatever bese no Adam ehla bese uNkulunkulu efika bese bexoxa ke then at the end uNkulunkulu amemezele aproclaime isimo asebekusona. Akaqalekisa uNkulunkulu kodwa uproclaima ukuthi njengoba nenze nje now do you understand senikuphi. Akasho uNkulunkulu uyabaqalekisa but uthi ngenxa ukuthi nenze lokho by the very fact ukuthi you have acted that way your situation is now like this. So your action brought this situation on you. Ngathi balekile leyo uba siba. It's not God passing judgment to them. It's not God inflicting pain for what they've done. Kodwa into eyenzekile uyibambe mzalwane. Into eyenzekile by their messing up, they are in a mess. Izozwakala kahle ke mangiyibeka kanjalo. When they messed up, they ended up in a mess. God did not put them in a mess. They put themselves in a mess when they messed up. Siyabonga bongcwele ukusinika leyo ndlela elula yokuthi bayi understand. So ke enye yama messes elapho ke khona siyayizwa wena mhlabathi ngoba wamukela igazi sewuzokhipha amakhakhasi whatever. Wena Adam ngoba kwasha kwacima uyawulima udla umjuluko the sweat of your brow. Wena Eva usuyawubeletha kanzima abantwana ubeletha kalula before usuyawubeletha kanzima. Abeseza ke nale ngifuna ukudlula kuyona ngokusheshsha. Abesithi ke laba abaqale le ndaba okuyinyoka noEva between you two relationship yenu izoba nenkinga ke manje.
wena Eva inzalo yakho iyakuchofoza ikhanda lenyoka, iyawuchofoza this mind, inzalo yakho iyawuchofoza this mind yenza ukuthi nisuke kubantu, nisuke entandweni yakho. So umntwana babantu banamandla okuchofoza imind kaSathane. uSathane angaproposa imind yakhe, ngaletha ama-proposal from his mind or from her mind, whatever you call uSathane. Kodwa inzalo ka-Eva, mina nawe sinamandla okuchofoza that mind, that proposal, those ideas aqhamuka emqondweni kaSathane. uNkulunkulu osho njalo. But now yize-ke sinawo lawo mandla, kodwa nenyoka iyoba namandla, noma inzalo yenyoka iyoba namandla okuchofoza isithende sethu ukuthi bungene bunyuke emzimbeni wakhe. So ngamanye amazwi izinyawo zindawo yokuqalekiseka, zindawo ye-mess, zindawo akona nje ukuthi zazi ungcolile lezi zabafundi because of babehamba ngama-sandals othulini lwaka-Israel nase-Palestine, kodwa symbolically zindawo ye-mess, i-mess eyenzeke kuphi engadini yase-Eden. So ukugeza inyawo, ukuklinana leyo mess, uklinana amahlazo, umbozana amahlazo. So in every family sinawo amahlazo, amanye siwaziyo nesingawazi, sonke sinayo le nto, abanye ikakade elithile, abanye intoni, zonke lezi zinto. So when we sigezana ngenyawo, we are making a commitment to each other ukuthi sizogezana amahlazo, sizoklinana amahlazo, sizo mhlambe mayeshawe inyoka umuntu kwenziwani, kuyothi uyachophwa ukuze kuphume igazi elibi. Sometimes I will be tough to you ngoba ngicopha ukuthi kuphumele igazi elibi lenyoka elikuwena, so that you get healing. Lenyoka noma lobuthi benyoka bungakulimaza. So that's a commitment yokuthi ebuhleni nasekubini we'll be together, we'll help each other nasemzimeni bethu, and we'll help each other heal from whatever situation, depression, stress, physical, and whatever kind of ukugula okuvela ikakhulu ngezono ezizenzileyo nangokuhluleka kwethu ukufinyelela emgomweni noma ngokugejwa kwethu. So that's a commitment. Kodwa khona inye indaba ke isingaphumi eBhayibhelini, but from Greek mythology, khona umuntu ekuthiwa Achilles. Yingakho bekuzothiwa i-Achilles heel, bakhulunywa ngobuthakathaka bomuntu. Achilles kuthiwa wenze njani na? Kwathi wamecwile emanzini asemfuleni othile, abantu ngeke bakwazi ukumbulala. So lo wamcwilisa-ke, wamcwilisa kodwa wambamba ngesithende ukuthi angacwili phela agwalize. So isithende sona sangacwili. Uthe mesehlaselwa abantu bemshaya emcibisholo yonke indawo, le mcibisholo ishayiwe le phansi. Kodwa omunye uthe meshaya umcibisholo wakhe washaya esithendeni sakhe. So that's why we talk of the Achilles heel. So heel. So wase eyafa kanjalo ngoba kwahlabeka la engacwilanga khona. So nathi sikhona izinto la khona okubuthakathaka bethu wazi ukuthi wamthinta lapha gquzi yasuka. Sonke sinazo lezo zinto, ama triggers, kwa psychology kuthiwa ama triggers, atriggerisha ubuthakathaka ubulathente kuthina, atriggerisha ama addictions akhona kuthina, atriggerisha whatever bad toxic behaviors akhona kuthina. So masigezana inyawo ke siyayicommit ukuthi siyakwazi ona sibani ukuthi mekwathinteka la kwenzeka ukuthi sesiyakwazi ona sibani ukwenza ukuthi. So we are committing ourselves to each other ukuthi sokhavana kulezo indawo. So iyona nkonzo ke yokugezana kwezinyawo leyo. So ingakho ke ngiyiluleka ukuthi le nkonzo niyenze bazalwane emakhaya. Ngiyacabanga ukuthi nganisiza kakhulu. Bafakazile labazalwane ade nginabo nabanye before enganginabo babefakaza ukubasiza kwayo. Nalabo ade ngibasherishela yona, by the way ngiyisherishile egroupini la ngeke ngisherishe khona injumayelo. Angithandi kakhulu ukushutha kakhulu ngoba I'm not photogenic. So ngiye ngizenze ku WhatsApp ama voice notes wathumele ku WhatsApp kuma group kwi-group enginayo ebizwa ngokuthi niyathanda esontweni. Ngenxa yobuningi babantu ke savula nesibili nayo siyagcwala, by the way, ithi niyathandwa esontweni 1. I think sisovula uniyathandwa esontweni 2 ngenxa ukuthi aseyagcwala omabili. So mawufuna kuba ingxenye leyo group ukuthola ama reflections afana nalawa ngwenza every day except for Sunday. Sunday angiwenzi ngoba ngifuna abazalwane bayohlala enyaweni zabafundisi babo, bayohlala enyaweni zabo bonke abafundisi abasuke ngesonto lisuke lichaphakile ivangeli. Thina siphusha la phakathi nesonto la lisuke lingachaphakile khona kakhulu ukuze abazalwane bakwazi ukondleka ngezwi likaNkulunkulu. So ungangithumela uWhatsApp enambeni yami 072 110 8613. 072 110 8613. Uthumele nje WhatsApp uthi ucela ngikuthumele ilink
yokuba ungene kulama group ey'ntshumayelo zansuku zonke. 072 110 8613. uNkulunkulu anibusiseke. This is a proposal uNkulunkulu ayibekile enhlizweni yami ukuba nginenzele yona kule insuku zanamhlanje. Sengathi uNkulunkulu anganisiza nemndenini ikhule isimame ngale nkonzo enkulu kangaka uJesu ayishiya njengomyalo kuthina amaKristu, ukuba njengoba yena egeze iy'nyawo zethu nathi sifanele ugezana. It's a recommendation. Athi nginikile isibonelo nani yenzani. It's an order. Abesethi ngoba nikwazi ke lokhu bese nikwenza niyobe nibusisiwe bese kuba isibusisa. Akanibusisa uNkulunkulu somandla, abhekise ubuso bakhe ngakini anihawukele, anivezele amehlo aneme, aniphe ukuthula. Inkosi mayinibusiseni ilondoloze, ibhekise ubuso bayo ngakunina anihawukele, inivezele amehlo aneme, iniphe ukuthula. uNkulunkulu aniphe impilo, aniphe nikudinga ukuphila lempilo. Mhla iphela lempilo, aniphe impilo yaphakade ezulwini. Yena onguyise nenotana nomoya ongcwele. Amen. Ngiyanithanda kodwa uNkulunkulu unithanda ukudlula mina. Amen.